wena bafowethu. Yazi enhlekhi ungifikisa eDurban la umufi kade ngangifikisi khona yena uyakwazi ukungifikisa eDurban so umufi beke ngishiya eStikdikini so kimi ubaluleke kakhulu ngiyamthanda yazini angifuni ukuzwa next ngaye ungichaza mayisehleka yo mntwana umdala mayisehleka kuvele nje ukuthi mhlanye ngiyamthanda kakhulu. Ungazibulali saphelele sonke mfowethu dadwethu amehla akagcwele inyembezi amevo ohlangabeze nawo empilweni ahlabile wafinyelela enhlizweni miningi imibuzo onayo engqondweni onusaphilelani emhlabeni imihla namalanga kuvela okubi esigebeni labo bathembile baphelele emathuneni inkingo onazo siphunyukile esifubeni akekho ongazezweni uthulele bezidla ngaze ematafuleni ubukholwa kodwa kusathandazeki ngisho nesenkonzweni usuyile kodwa kusakhonzeki ngisho isimo sakho asabhekeki ithemba ubunalo lihlakazekile imicabango yakho iphazamisekile amaphupho akho adukile usuphila impilo ongayithandile imisamo yonke uyivakashelile imali igcina iphelile kodwa akukho kulungile. Greetings bafethu ngiyabingelela lapha emakhaya welcome la ekhaya ku Gifted Media. You know I'm always booming with a boom content. If I'm not yet your favorite, please make sure you make me your favorite by clicking the button and subscribe. Bafethu maybe niyayibuza ukuthi hayi namhlanje uGift akekho e-studio. Kwenzakalana namhlanje wahleli ngaphandle urelaxile. Bafethu nginiphathele i-boom content. Bangibhalelile la ingane zakwethu zathi zinesikhalo thizeni sifuna sisize ngaso. So thina as Gifted Media we have decided to say no, we need to reach out to the people ukuthi abadinga usizo sikhona ukubasiza ngenzela nawo ukuthi if you have any problem lapho ohleli khona you don't hesitate to contact ku 0630 680 959 sizofika lapho khona. Namhlanje bafowethu ngilana ekhaya eDaveyton endaweni okuthiwa semaphupheni. Sibiziwe lana usisi wethu ngizomnika ithuba naye ukuthi azintroduce asho ukuthi ubani. Ngicela uclip athi subscribe ngoba kusazoshuba siletha ama solution namhlanje. Kunjani sisi wami? Ngiyaphila mfowethu njani? Ngiyaphila ushayi namhlanje ushaya ngalento kuthiwa iFine Time. No ngiyabonga Miss Queen here in Daveyton they know me. Oh isilekhisa la ekhaya. Oh wow. Ngicela usibingele lababukeli bethu usho ukuthi ungubani uzalwa kuphi nendawo. Sanibona ngibukele emakhaya I'm all the way from Swaziland but ngize la eGoli ngomsebenzi ngifike nengane yakithi ngilandile encane. Okay siyabonga. Oh uyingane yakini le. Mfowethu uyamind ukuzintroduce usho ukuthi wena ngubani wakabani sibonga. Hayi ubani igama lakho? Uthuso igama. Ngicela ubheke icamera utshela ababukeli ukuthi ubani igama lakho. Uthuso igama umntanakho. Alright. Bafethu ngoba nibona sihleli la siyifamily and also singakhohlwa ukuthi no Mr Dumza lapha usigadele indlu. Bafethu ngicela ukuthi bafethu siqale kanje. Ngizocela ukuthi usisi before siya ku mama azozi introduce ukuthi yena ungubani. So ngizoqala kusisi asho ukuthi ungubani wakabani and yabo. Ukuthi usitshela ukuthi ubhaleleni indaba ukuthi asibhalele usasho ukuthi usiletheleni thina la ekhaya ngoba sikho studio namhlanje size la ekhaya. So ngithi sikhale phansi nawe ufuna sikhale phansi nefamily yakho sizohlala phansi nefamily yakho. Ngifuna ukuthi sasitshele udaba lwakhe uthulule inhliziyo yakhe ashele ukuthi usiletheleni la ekhaya. Mhlawumbe babukeli ngize la Gifted Media ukuthi ngizocomplaina ingane yakithi ngisuse emakhaya last December. So umfana ohlala next door usabike wathi umtholela umsebenzi. So umfana wanyamalala nowhere to be found ubaba uyangibuza ekhaya ukuthi uboy kanti ukuphi. Ngithi mina ngimazi asiphela ususu uwe emakhaya. So mangifika ngize ngizofika la emaphupheni ngimthola uhleli nomama omdala thandana naye. So ngizocomplain ukuthi kanjani ngoba mncane uboy for la mama lo yamncane kakhulu for la mama. Mncane ngiyakhala because ubaba uthi wena umsuse uthi uzomfunela ibhizinisi uzomvulela ibhizinisi umfunela umsebenzi useyolanda umunye futhi azomfunela umsebenzi kanti uzolala la ekhaya.
bafethu niyaliza ke nalo udaba lo siswethu sihambile sayomfuna lo mama ekhuluma ngayo ngoba ekhala naye uye lo esihleli naye lana. Ngicela ningivumeleni bafethu ngemvumo yenu ukuthi umama azi introduce ukuthi ungubani kuyaphi nendawo. Ngumama Mphindile Mazibuko from Enkandla KZN ngihlala la eDaveyton. Siyabonga mama. Mamphindile wena uhlala eNkandla eDaveyton. Ngabe uyabazi yini usisi nobhuti la abahleli duze nathi? Ngazi ubhuti kakhulu usisa ngazi ubhuti iBenten lami. Hayibo. Ngiyamthanda kakhulu, ngimthanda ngenhliziyo yami yonke. Yazi enhlekhi ungifikisa eDurban la umufi kade ngangifikisi khona. Yena uyakwazi ukungifikisa eDurban. So umufi beke ngishiya eSidikidikile. So kimi ubaluleke kakhulu, ngiyamthanda. Yazini angifuni ukuzwa next ngayo ungichaza mayisehleka yo umuntu mayisehleka kuvele nje ukuthi ngihlanye. Ngiyamthanda kakhulu. Okay mama, ngicela ukubuza ukuthi maybe nihlangane kanjani, usicela ukuthi nahlangana kanjani nale Benten lakho. Wayeze ngapha next door ethu uzofuna umsebenzi. Ngase ngimtshela ukuthi hayi la ekhaya kune Uber angeza azosebenza ku Uber. Nangempela ke wasebenza ku Uber. Bengilonga imbone nami beke enza amasayini ukuthi uyabona ukuthi siyangiyamthanda nami. Ngagcina sengimtshela ukuthi hayi angakhululeka iroom ikhona la ekhaya yokuhlala. Wayeseyahlala ke hayi wayeseyangitshela ukuthi uyangithanda. Sure, bafethu nalizwela nalo udaba la sihleli no Benten. Umama uthi uneBenten lakhe and usisi usibhalele uyasikhalela ngendaba yeBenten. Maybe size ukuthi maybe iqale kanjani usisi yini le emhluphayo kangaka because uyasho ukuthi umama uyamfikisa eDurban. Lapho ungafiki noma ubala kusiphi noma imoto efika eDurban kodwa yena uyamfikisa eDurban. Sisi inkinga yakho ithini? Ushiye umama umntwana ekhaya, wazala ekhaya. Athi uzofuna umsebenzi. Nami ngambiza ke ngathi woza ikhona indawo yokulala la ngihlala khona. Sekufika umunye umfana azomlanda, baqala bajwayelana. Lo mfana bayanyamalala ukhingisele uhleli lapho kulo mfana. Until lo mfana ngimfuna kuma Facebook ngimthole, athi umfana cha, lo muntu uhleli nomama omdala. Angithatha ngilethela ekhaya. Okokuqala mangiqala ukuyibona asangibelieve ngibathole belele ekamereni. Umncane lo mfana una 26 for lo mama ngaba yi-first born yakhe or last born yakhe. Mdala. Cha umama uyaphenduka emathuneni ngempela. Ngoba ubaba uphethe istroke lekhaya. Kuneyinkomo kunayo yonke into yini ayifunayo umfana. Kulo mama omdala kangaka. Khona manje uyamunca. Angimaza nje mina lo mfana lo. Mncane lo mfana lo. No akayikhulumele bafo wena uboneni kumama and singaze sithi umama kanti intombi yakho uboneni kumama usisa ngicela wena yini oyifila ngomama. Mina mangakhuluma iqiniso ngiyamthanda. Ungibonisa uthando. Ahlahle usisi wami angazi ukhalela because mina ahlahle ayikho into engishoda. Hayi. Angiphethe Sisi wami yini uthanda sure. Sisi wena manje yini inkinga yakho nangu mama ngicela ukhulume naye uzibekele udaba kuye ngoba sesihleli naye la phansi. Nebe ngicela ukuthi mama ahlukane nengane yakithi. Akahlukane naye nje. No khuluma naye nangu. Mama ngicela uhlukane nengane yakithi, ingane yakithi le. Mncane kakhulu na 26. Uzele khona lokhu la? Ngizele khona lokho la. Ukuthi uzothi ngihlukane nomuntu wami. Ngizele khona lokho la ekhaya. Mamela sisi. Lezakhe indaba ziyashisa ungazonaka indaba zami noBenten wami. Futhi angizange ngamfaka iPampers lo muntu. Ngangitshela ukuthi uBenten. Ngimfaka iPampers mina lo muntu. Right la, right. Ngimfaka iPampers mina. Kwenzala. Ngazongitshela lento ngitshela yona. Ngase ngifaka umntana kimi iPampers. Manje ngoba ngifaka ngePampers uthatha umlalisa lapha. Ebhedini wakho. Ukhumulele. Ya kanjani ukhumulele umuntu omncane? Kangaka. Unandabani kanti iminyaka yini? Young enough to be a child. Wayini ihlushwa iminyaka umuntu uyamkhulele. Lento yethi age is just a number ayisebenzi. Komama abangaka ayisebenzi. Mhlambi ngasebenza kimi umuntu wesifazane. Mina ngisumfazi nomuntu omdala. It's allowed ukuthi indoda kumele ngishenga 10 years. Hayi ukuthi wena ungumfazi ushinda. Kunani mangimshenga 10 years? Umdala mama old enough to be umama wakhe. Mamela ke sithando sambonake zakhe indaba ungazonake zami lo. Ngiyacela mina no Benten ngiyamthanda. Ngiyacela ngithi kuwe uzifikisa eDurban la uma ufika kade kangifikisa. Akabuyele kiba, akabuyele ekhaya lo. Ungifikisa kude. Fikisa kude. Ingane kanje sisimama ukhohlakele. Akunandaba. Ngaba ngumdala kangaka. Ukwazi Kumele ingane encane. thina soyithusa. Cha ukhumela ingane encane lo. Ngane. Shaya digi. Ngaba ngasima ukhohlakele. Ingane ezulwini wena.
Usathela Yabona mayisehleka umdlisile butang lomfana bengekho so umdlisile lo. Umdlisile insila zakhe. baby Cha uright uphilile la ekhanda, uphilile la ekhanda wena. Thanda So wena yini ofuna ubone yenzeka kanti what is your request actually? Mina request ami ukuthi umfana ngicela sihambe sibuyele endlini. Sizomthatha simbuyisele emakhaya. Eswatini. Uze ngami la. Kuba uyothini makabona yonke lento leyenzakala. Uyothini? baby uzangilobola Kuba uyothini? uzangilobola baby Akabamba ama calls kababa. Ngathi umuntu wakho uyamthanda. No, amadliso lawo, amaloyo lawo. Akusukuthanda lo. Boneni, mayingavuleka lamehlo la uzobona ukuthi kwenzakala la. Ushiya umntwana omncane una 6 months umntana kumshiyele ekhaya. Mina kuba ngathi ngimthathe ngale ngazomithela igirlfriend cha. Hayi into ehlala phansi, ehlala phansi. Hayi siyakhuluma manje sizama ukwenza isolution ukuthi sikone ukuphuma nesolution because into ebalekile ukuthi sithole isolution na kwini babukele what are your ideas ukuthi yini isolution esingayithola. So siswami since ubona ngathi ubhuti wakho na ucabangela ubhuti wakho yini inkinga yakhe ukuthi azethanda nalomuntu. Inkinga yikho cause ekhaya kunamafamu kunayo into. Just wacela ukuthi ucela ukuza la igola uzoshawa umoya. Ngimqalile ibusiness since ngine-business lama perfume. Sakhuluma kahle sagraft iplan mina naye ukuthi soba ama partners yena uzosebenza kanjani. Kwase kufika umfana wamosha ukufika ulowa senext door bekazovakasha. Kanti uhlala ngapha next door lo mama lo. Wathi kune balls, wathi yena ngoba uthanda imoto. Ithi balls ngoba wena uvumi ngemoto zakho. Yabo. Cause noba uthe makathi uza ngapha wathi ngcono usebenzisa ibhasi. Ushiya imoto cause udriver rafi imoto uyazimosha ngamletha la ikhona imali ekhaya i-right yonke into i-right ekhaya la ngizile bhuti wami ngicomplain ukuthi lo mama lo uhleli la uthana nengane yakhe nengane yakhe incane ine-26 so ngikhathele lento leyo ulala naye kanjani ngikhululele kanjani umuntu owumama wakhe qo ngikhululele kanjani ngimsusa ekhaya ukuthi azoyenza lamanyala la igoli yinto engimsusele wena ngimoshe ngokuthi ngimlethe la yena wathi uyibonela ingane wasuyibonela umuntu wakhe uthando angazi mama ufuna nengane nasekhaya angikwazi ukuthi ufuna usho kanjani mawuthi ngifuna ngisho kahle ukuthi ufuna nengane nasekhaya ibenten lani leli kudala siphila unanesibinto ukuthi ibenten umuntu wami ibenten ingane yakhe seke ibenten lakho umdala umama umdala wena mamela just the number usho ngeminyaka just uyabona lo mfana ayisebenzi into leyo. It doesn't work. Uyangifikisa eDurban la uma ufika kade ngangifikisa khona. Angeke nje ngizoxakekiswa usisi wakho ozongitshela ukuthi ngenzani ngawe. Mina nawe siyazana. Wena ukhumuleka lo mama lo ukhumuleka yenzayo lo umuntu akohani umuntu akohani usho umfazi wakho usho umfazi wakho. Cha angeke angisakhona manje. Ngicela sikhulume ngani? Nangu umuntu ofanele ukukhulume naye. Nangu umuntu. Na umuntu kahle kumele ngimshaye. No, khuluma nangu umuntu mina ngeke ngimyeke. Angeke ngimyeke ubhuti. Uzomyeka baba. Angeke. Angeke ngimyeke ngimyekela owami. Owami lo muntu. Asikhulumi ngoba lo owami. Uthi ngamfonela lo mama lo ngikhuluma naye kahle. Ngoba usamke wangiletha la ekhaya. Ngathi mangibathola ngabesola belele. So ngaphuma cause bengikwatile. Ngifuna ukumthela nge-acid. We understand? Ngahamba ngayo sikhuphule ekhaya ngahlala phansi. Ngamfonela kahle. Wangidelela umama wathi yena akanandaba ukuthi ukhulula bani. Kwenzakala ngempilo yakhe. Yiyona lento leyo oyenza ingane zethu. Mamela nomsebenzi. Mamela ngutshela ubuzele khona lo. Yiwena ama-Uber la. Ngifaka ipampers. Yiwona ama-Uber la. Naye ubuya hamba. Azangifaka ipampers. Kunani mangilala naye? Nofaka ungangifaka ipampers. Ingane yakithi la. Umuntu wami. Ingane kamane. Uzolala nengane kanje. Cha uzolala nengane kanje. Hamba ukhohlakala kulibona izulu. Usathana uqobo. Usathana wena. Uthi nawe ngiyakubona ukuthi umncane mhlawumbe unikana lo bhuti. Ayeke usulale nalo mama lo. Angeke. Innocent wami. Guys ngicela kube ne-order khona ukuthi nababukeli bethu bakhona ukuze anizwakala ukuthi nithini omunye uthi lokho omunye uthi lokho omunye uthi lokho ayithi zama uzosolva inkinga. uyakhala ukhulume nosisi wakho. uthi ingane Khuluma nosisi wakho. Khuluma umtshela ukuthi wena uhlala la. Wena ungafuni ukulalela wena. Wena ungafuni ukulalela Isithando sami ngizwe ukhuluma ngobaba kusho ukuthi awukho waba nomyeni before. Washona phela ngase ngithola ibhentela. Mayishonile kumele ngihlale. Ngingathandana hayi. Mama ngiyacela yazi ngiyacela. Semsebenzini. Ngizabhala isho mama ngabe ngithanganela mina. Ngizabhala isho.
ibhenteni lami le Awusile usenga owami ufuna ukutrajwa nje angizange ngifake Ukutrajwa iphasi lomuntu Sila. ngifake ufuna ukutrajwa wena usisi wakho ungena ngani mangithandana naye Sila. Ngiyangena. akangena endawo ngiyakutshela ngiyamtshela usufuna ukungenza lento angenzayo umdala umunca igazi umntwana lo uyafuna ukungenza lento ushiya ingane la 6 months ekhaya anginandaba nayo washiya umama umntwana ethi la Awunandaba uzosebenza nayo. uzosha umoya uzobona mina hayi ngihlonganisa Mina kuba ngathi ngimfulela umuntu manje ongangawe. ushiya abantu othola abantu baby Cha, siyabuyela ekhaya. awuze nje smiling sakhe singishaya mama ukhohlakele umdala sis uyitsha ngaphakathi. uyitsha ukhohlakele Yazini. uncolile Ngiyamthanda. uncolile uthanda uthandana engane nakithi Ngicela ngihlale phansi. Ngicela ngihlale phansi. Mase Uthandana. ngibona ukuthi samuntu ubani lo? Mama. Oh ingane yakhaya mfethu awuzama unengane nengane nakithi awuzama isitulo uzohlala phansi. Mama ngabani? Mama ngabani? uncolile Le ngane unengane yakho. engaka elingane ngengane yakithi shuthi nayo ungalala nayo mamela ke mfana wami ubaba wakho lo kumele uthi baba kulo muntu mina ubaba wakho umntanami anginandaba ukuthi lo bafo mntana uhlezi eza la ekhaya and singamfuni nengane zasekhaya umama ngihlezi ngimtshela ukuthi le ndoda angiyifuni la ekhaya Hayi. ubaba wakho lo Le Baby, ndoda 26 years uzothi baba lo ubaba kalomfana uyabona lezi ngane zonke Sokwenzakalani nginazo nakangena kusukenza njani la ekhaya? makafika le ndoda mayifika la ekhaya kumele sonke sichifte ekitchen noma esithole dining room kumele sisuke ngoba ke seke sukezwe kumama umama ngamtshela ngathi le ndoda Cha, umama uyaphenduka la mama ngifuna Cha, uyaphenduka impela. ngoba ubaba bengeke ivumele yonke le nto Cha, uzobulala ubaba wena ngiyathatha udlula nje kubaba uzombulala impela lutho phela uzobulala ubaba ngangizosala wena ngiyathatha Linde uzobulala So mfethu Uzongenza amanyala awenzayo amanyala le nto seyinesikhathi eside asilaleleni ngapha asilaleleni ngapha indodana kamama. ayingiphathi kahle le nto yokuthi njalo umama kumele eze nendoda elingana nami sokuyisikhathi eside umama ngikhuluma naye ngimtshela ukuthi le ndoda ngiyifuna le ndoda sengikhulume naye ngitshela ukuthi ingasaphindise ekhaya ngoba iyayifanela nentangami ngokumele igijimise ontanga bayo igijimise ubuwazi ukuthi sehlala la ngoba mina ngimthole sekahlala la kunani mfana wami mayihlala la ekhaya and angeke ahambo wami uthandwa yimi le ndoda incane kabi ukuthi ngaba ubaba wami ngithi mina kuwe uyangifikisa eDurban Hayi. ubaba wakho wayengishiya la mama inyanya wayenoshukela ubaba wakho ngishiya la eduze Unengane manje ezingaki ngitholele lo mama? Unengane ukuthi So sekumele ngikhulume So wena mfethu yini ofisa ukuthi uyibone yenzeke njengomama wakho? mina Ngeke nje ngiyafisa ngivumele. ukuthi umama eyitholele intangakhe ehlukane nezintanga zami lokho kumele ngabe busy nezintanga zakhe Nkosi yami, Khuluma ubaba naye, uyavuma. khuluma Ubaba naye. uyavuma la khona. angithandi lento enzayo angithandi lento enzayo ngoba umama umdala engaka usale su7 uboneni kumama engaka umama uyazala uhloniphi kahle kahle akufana nokuthi umama wakho Siyamlo. iyafana noma sengizohlonipha nawe uzohlonipha yena walapha uthi mina ngusisa komdala Fana ngathi bamlungu yazi ngusisa komdala kuzomela ukuthi uhambe uyoyikhipha le nto Ubani lo muntu? lo idlile la kule kuzomela Sizama ukuxazulula indaba. ubona Nangu nendoda iyakhala ngapha. Nangu nendoda. uyabona ke mfana wami if wena ufuna ukumamela mina la ekhaya ngethi la amagate avuliwe ngizosala neBenton lami sihambe ngamaphenti nangamajoki umama umdala wengane ozu7 silale ungolile mama ndini ungolile ungolile mama wena kuyasiza lokho yazi wena gate mina Ntombi ngeke ngimbambe lo mama lo ngeke ngimbambe baby ngicela ungenzele ifavor kusasa mina ngicabanga ukuthi le ndoda inenkinga No, khala phansi. uyezwa baby ngoba usisakho lo ngicela kusasa vuka hamba Udlisiwe angeke ngibelele ndaba lo Udlile uzokhonza lo. umuntu la Udlile, kwami udlamanyala wakhe. angiminwe udlile zalo mama ngibelele lo leyo nto leyo ayekho umuntu onomali ayekho umuntu onomali ungayivumela ngicabanga le ukuthi le nsizwa inenkinga Okay. ngoba ayikho intangami engaziphatha ngendlela eziphatha ngayo khona okwenzakele ngoba ngeke uzubona umama ongaka njenge-girlfriend kuwe mawuphile kahle saka le ndoda le ngicabanga ukuthi khona okwenzakele ushiya i-girlfriend esileke Baby. enhle uzelakanalela emamatheka awuzwe nje ismiling sakhe singishaya ding dong uright la ekhanda uright la ekhanda ufuna ukubulela ubaba wena ufuna ukubulela ubaba wena usamfunda ekhaya sikhathele uye bafo sikhathele asisakufunda ekhaya and kokugcina-ke namhlanje 26 bazokuthanda ngenkani yini inkinga yakhona mfana ma mina ngikhathele ngikhathele yile ndoda le
ize kuwe ayizanga anginandaba ibambeni yakho kukababa la asinokulawula intanga yami umuzi wami lo wena bafowethu lana nje ngize ngimele le yabona newashila senilimoshile bafethu cala phansi sizama ukukhuluma uthi inkinga yekuphi umama mdala ungolile yabona le nsizwa le kudala sikhuluma nayo no lalela ingane yakithi le wasekhaya uzosiza wena yini inkinga yakho uboneni kulo mama lo uboneni amdala kangaka uboneni ubiza udlala lentisisilakaya uthi yini inkinga lendoda le isiphatha ngathi ubaba mayifika la yasilawula okay sicimela i-TV sibuke uyamnyarasa masinibanga umsini sikhathelwe emamele ninomsika baba la akubona kakube le ndoda le makumele yena ahlale nami nina nibanga umsini yinto angeke intanga yami le bokumele ngabe ibhizi nentanga zayo ibhizi nawo umdala ngako sale su7 ayihloniphi shima ayihloniphi le ndoda le nina kumele nimhloniphe ufanga bulela ubaba awuhloniphi into bulela ubaba Mana mfethu mamela la indoda ilo nami ngimafuna ukuya mana mfethu awundoda umuntu wami Mama, ngicela phansi. yini abanyala mali la wena kutamela ngivumele nto le intanga yami le sizosiza nina lazisiza nina sithando sami lesi mfethu uthi manje ngibona lo mama lo wengane usaqhubeka nentekazi uzokubulala lo uzokubulala no lo muntu uzokubulala lo muntu uzokubulala lo muntu uzokubulala umuntu ambona ngathi le nto lizophuma mina ngeke uzomfaka emshefu uyabona amanyala lawo wenzayo uyabona lamanyala lawo uyabona lamanyala lawo hayi bafethu angeke guys ngicela ihlale phansi no man ngicela ihlale phansi inomali le nto le inomali akahlale phansi bangamshaya udile wena udile kuzomele uyikhiphe ucela ayikhiphe ntayimdlise yona lomntana sakhaya akayikhiphe izingane ziyela sohlanya yini sohlangana yini angithi uyabona labanyalo wenzayo uyabona labanyalo wenzi amanyala lawo amanyala lawo wenzi umdala No. Iyona ikuba la ukufuna la Wait, ngicela phansi. Ngicela phansi. Ngoba nabazobulala uyabona le ngane yakhe izobulala lo muntu. Yekela lo sisi. Kakuphela kanjani nawe la? Izobulala mfethu 50 sithini mase kunje. Sithini mase kunje. Funa sikulale sokusidumbu la. Sithini mase kunje. Ngalo mama lezi.
Ngoba yasemba ukuthi ukhona omdala kunalo. Uzobulala le ndoda usazokhona ukuze izobulala le ndoda ubonile. Ngapha Disappointed mntana baba. Disappointed. Ufana ufakuna Disappointed. Yini oyithanda ngalo? Ngimlanda emakhaya ngimletha la. Uzolala noma Camera bazozo yini? Umama olingana nobaba umama wakho. Zila abantu bengangisiza ngiyazi usisi lo wetinkomo. Ngithema ngithola usisi la. Ngiyangajabula because yonke into bengidinga la ukuthi ndinga. But Wajabula. mfethu ngithi uyabona manje mfethu sizama ukusiza wena manje kuleli khaya. angeke Bakhona abadala kunalo ngizobaxosha abahambe nje bonke abantwana lekhaya abahambe bonke into okuthiwa umntwana akahambe ngisale nomuntu wami inkabi zani unenkabi wena uzithathaphi Uzolithela inkabi uzithathaphi Angisho manje yena sekafuna ungibulala nathi. hayi khululeka ngizokubulala right ubhadlile la uvulile la mfethu awudingi uyabona nje bafuna udinga usizo udinga usizo Ngisiza kanjani? ngiyacabanga ingane lengane nayo yikho ingane engalala nomama omdala bathi bazokubulala kule khaya ngiworried ngawo mfethu ngithola uzofa kule ngeke bambulala ngiworried owami lo awuboni ukuthi kunenkinga ngawo ngithi kuwe owami lo but gift ngicela ukuthi ubhuti ngimthathe abuyele ekhaya akayindawo uzozibuyela yena uzozibuyela yena wait Bheka mama ingane yakho izombulala lo mama angeke imbulala izombulala ngizomvikela ngiyambona ukuthi kudala imkhulu izombulala izombulala wena kusasuhamba bayilokhile nabangayithethele bayizombulala le yangane unangaki unangaki wena iminyaka ayisho ukuthi unangaki ngiyamthanda umdala kangaka unangaki ayandaba nalo umdala phela wena umdala mama umdala uyangithanda baby usomfethu ngicela Sondela duze kwami sithando sami. asambe nawe sekhaya ngoba uzobulala lo mama uyabona ukuthi ingane yakhe izobulala angeke sikushiye namhlanje ungatsawe ibonile ndoda imifaba zangithethela abantu izobulala le yangane shuthi kudala ikwatile lengane ikwatile njengami ngikwatile hambani nokukota kwenu la Ngiyabachosha. ngeke ngikulande ngiyabaqosha bahambe nokukota kwabo bokukota le nawe mfethu uzokhona go to hell mina ngizosala kahle nawe bazobulala ngiyakuzwela bazobulala uTobe simcele samthatha uze la without permission yethu akacela ngibuza la uzosebenza la kuleli uyasala ngicela satha le ndoda bese sihamba uyahamba wena uyahamba hayi ekhaya wena umuntu wami umuntu wami umuntu wakhona asambe umuntu wami umdala lo muntu umdala mama umdala angeke ngidala kampeni umdala kangaka sisila zakho sisi mfethu ngicela sambe akayindawo uyabona ukuthi akayindawo umuntu wami lo uzobulala sambe umuntu wami ubaba mela ibone umama ongaka nikhuluma uthelela baby ungisa udodo wakho sisi mama ukhohlakele wena ma ubuye wena mfana sami ubuye wena mfana sami ngeke ngize ngivume nje leyo ngaphenduka ngidlala abantu bamakhamera bezela kwami bazokhipha indoda angeke ngeke ngidlala abantu bamakhamera baby ubuye madala ngangishiye ngeke safuyi buya sithanda sami buya wasala kanjani ngiwami buya wena dala wamfuyi nizela ukuzongihlukanisa nomuntu wami nizela ukuzongihlukanisa nomuntu wami ngeke ngize ngivume leyo ngeke ngize ngivume ndoda sambe wait mama sizama ukuletha solution Kora abantu bazothini manje